Ya njengamanje-ke isikhathi-ke sithi-ke 10:36 khona la emsakazweni wethu-ke Abaqulusi FM. Kanti ngaso lesi sikhathi-ke njengoba bekade seshilo-ke ukhula kahle ukuthi-ke nje siyacela ukuthi-ke sifake-ke njena-ke usamkelo khona la emsakazweni wethu-ke njena-ke njengoba-ke besishilo ukuthi-ke sine-interview kanye naye-ke usamkelo ozosichaza njengamanje ukuthi yena-ke ungubani. Uma ngabe usanda nangena bakithi-ke ikhaya labantwana leli uhlezi kanye naye uceliwe umacelwa kwamenyuka khona la emsakazweni wethu kade ngabe yedwa ngihamba nawe ukhula kahle wakwaqwabe intombi yale Gladstad. Njengamanje-ke siyafisa ukuthi-ke simbingelele usamkelo simfake khona la emsakazweni wethu uzoyichaza nje ukuthi ubani wakwabani kodwa nje bakithi nje siyayithoba ngaphansi kwakhe bakithi sijabule siyikhaya labantwana ukuthi-ke sibe naye emsakazweni. Sawubona Samkelo. Ngibingelela kakhulu emsakazweni. Ninjani baba? Siyaphila njani? Siyaphila sijabule kakhulu-ke siyafisa ukwazi ukuthi usamkelo ungowakwabani usuka kuphi udabuka kuphi nendawo. Ngibonga kakhulu umsakazi ngibonga ithuba. Usamkelo-ke usamkelo wabaNdlovu eSibongo ngokudabuka-ke udabuka phansi esigodini Mtshezi endaweni yasemakhaya edibisenta abamhlophe. Umfana-ke bekhulele emakhaya ekhuliswa ugogo. Abamaziyo-ke bazomazi lapha kumabonakude emdlalweni umkhokha the press. Abawubukayo umkhokha lapha emkhandlwini ezibushane ulobe hlezi exabana noNdlovu iqobo. Yabona njengoba nje ukhuluma nami ngicela ukusho ukuthi yabona umkhokha ngendlela ebenguthanda ngakhona bengibele kuphinda nje siyabonga baba ukukhuluma nawe khona la emsakazweni-ke Abaqulusi FM yikhaya labantwana leli siphethe uhlelo labantwana sijabule kakhulu ukuthi-ke sikhulume nawe ngoba vele njengoba njena sithi siphethe uhlelo ikhaya labantwana kunabantwana othola ukuthi bayathanda ukwenza eminye yemkhakha kodwa uthola ukuthi abazi ukuthi kumele baqale kuphi benzeni kanjani. Besicela nje ukuthi-ke umbuzo-ke nje wesibili othi-ke kulo mkhakha woku-actor wangena kanjani kuwona nje usichazele ukuthi-ke ngabe-ke wasesikoleni nje nalapha emabangeni aphansi kwakuvele kuyinto yakho nje ukuthanda yini nje vele uku-actor na? Ngiyabonga kakhulu ngalowo mbuzo emsakazi wami. Empeleni uku-actor ukulingisa sokuqale kimi ake ngithi nje yabona esikoleni ngisafunda la bengifunda khona. Kunalesikhathi lapho bedongola isithathu kunesikhathi sama-sport. Isikhathi semidlalo. Ngenxa yokuthi mina ngumuntu oyithandela amanqindi ayengekho-ke esikoleni sami la engifunda khona. So bekuba ukuthi-ke sengiyahlala-ke ngibukela abanye kodwa nami nginesiphiwo sokuthi ngiyafisa kube khona engikwenzayo yabona. So kwase kuba khona-ke enye igenge yabafana eyaziqalekisa nje benza amahlaya belingisa khona lapho esikoleni. Benza amahlaya bephefoma phambi kwey'ngane. Ngayibuka ngayithanda le nto ngoba iy'ngane zaziyijabulela ngase ngifisa ukuthi ngibe ingxenye yayo. So kwaqala lapho-ke ngadevelopha ukuthi angiyazi le nto imnandi. So ngase ngiba nentshisekelo ukuthi ngifisa ukwazi more about yona. Okwaholela ekuthenini ngendlela noma sengiphuma-ke e-high school ngakhona ukuthi ngi-apply ey'koleni ezifundisa i-acting ukuze ngibe nolwazi olunzulu ngayo. Kwaqala lapho ukuthi-ke hhayi nami ngayifundela-ke ngaqala ngokuthola ama-opportunities. Mhlawumbe njena-ke ngisekuwona lo mbuzo lona mhlawumbe ungamcacisela umlaleli noma umntwana othi yazi ngiyathanda kodwa manje angazi ukuthi ama-yunivesithi noma angazi noma amakholejini mhlawumbe angangithatha ngiyo-actor mhlawumbe ngifunde lo mkhakha lona andukuba mhlawumbe ngithole-ke la ngizokwazi ukuthi-ke ngisebenze khona. Engakusho nje umntwana noma ngabe uphuma kuphi usemakhaya kanjani bona ngami kuyenzeka. So zikhona iy'kole ezifundisayo ukulingisa ngabala nje o-Durban University of Technology we-offerisha i-drama or you can learn kube khona nama-colleges afana no-KTEP
amahhala ukhethe uya-auditiona nje ngethalente lakho ungene bakuqeqeshe kube khona iy'kole ey'fana no-Creative Arts or-after ziningi nje iy'kole ongakwazi ukuthi uyenrole kuzona ukuze ukwazi ukufundela ukulingisa nanokuthi-ke futhi okunye esingakugqugquzela ukuthi uma ngabe udadewabo lapha ekhaya unalo uthando lwentshisekelo kubalulekile ukuthi aqale manje bazenzele into yabo igrupana nje iqoqana noma ngabe bahaye inkondlo noma ngabe bayadansa ukuze bebe bezilungiselela ukuthi bame phambi kwabantu bebe nesibindi sokuthi bekwazi ukuma phambi kwabantu baphefome. Ngiyayithanda le oyishoyo njengoba njena la kunabantwana enye nje igroup engiyaziyo nalabantwana laba bahaya inkondlo bayabhala bangababhali bayigroup njena ongangokuthi incwadi yabo kungekudala izophuma nje kungekudala incwadi yabo labo bantwana labo ihlanganisile kanye ney'nganekwane ama-short stories inkondlo njengoba njena kade uchaza. Ngiyayithanda-ke leyo ukuthi na-ke okay kanti umntwana lo osuke eqala vele kwakhona laphayana kwi-primary level or e-high school uthola ukuthi na-ke uyayithanda lento uyayenza kodwa manje akazi ukuthi angenze njani so usumnika imhlahlandlela ukuthi na-ke cha qhubeka wenze kanje bese kuthi-ke baba number 3 umbuzo nje nginawo ukuthi na-ke iwaphi ama-challenges mhlawumbe-ke njengomlingisi mhlawumbe-ke ongamchushisa nje umntwana ukuthi yazi ngenze ukuthi uhlangane nalawa ma-challenges endleleni usakuthanda lo mkhakha kodwa kunala ma-challenges lawo. Yebo muhle kakhulu lo mbuzo wami. Engingakusho nje ukuthi la ekulingiseni yebo kubukeka kukuhle kumabonakude kodwa uma usufika khona kuyakufana kube umuntu o-strong ngathi nje umuntu ozaziyo ukuthi uzokwenzani uyabona ngoba kunokuhamba ekuthenini ikakhulukazi uma ungenalo ulwazi oluphelele ngayo i-industry ugcine mhlawumbe sewukhohliseka sewuyengelwa ophathi so kubalulekile ukuthi uthi uma ngabe ungena kulowo mkhakha uzazi ukuthi uzokwenzani uzofunani nanokuthi futhi uwuthathe njengomsebenzi ungawuthathi njengokuthi ufuna ukuduma noma into kanjalo kubalulekile ukuthi uwuthathe njengomsebenzi kule industry-ke is very challenging ngoba even abantu abafundile baningi bahleli emakhaya umsebenzi awukho so kubalulekile nje kufanele ukwazi ukuthi wena njengoba usafuna ukungena khona uzibheke ukuthi wena uzanani ehlukile ezokwenza ukuthi usheshe ufinyelele la ufuna ukufinyelela khona yabona so ukubheka lokho-ke nje kafishane ngingathi nje ukuthi njengoba siyazi manje sikuza-social media izinto abantu abakwazi ukuthi bazenze njengo-TikTok ukwazi ukuthi uzikhangise ku-TikTok ividiyo uyalingisa noma uyacula ukwazi ukuthi usheshe ufinyelele kubalandeli abaningi mhlawumbe ithalente labo lihambe lize lifinyelele nabantu abangakuvulela iminyaka. Futhi abanye amaziyiba nezinto ezahlukile funda ukwenza izinto ezahlukile ungalingisi umuntu thizeni okwambona mhlawumbe edlala kumkhokha mhlawumbe edlala kwisidingo mhlawumbe edlala kwi-generation kodwa wena yiza nezinto nje ezahlukile uma ngabe u-act. Yebo kubaluleke kakhulu lokho sisho ukuthi kube wena ngoba labo balingiselayo vele sele khona. Yebo abamdinga umuntu sebedinga wena nokwakho okusha. Ya nje okugcina baba bengicela ukubuza ukuthi na-ke mhlawumbe nje usulaphayani umntwana ungenile kuleya group yabantwana babe ngosomahlaya wawuyicabanga njena ukuthi yazi ngelinye ilanga ngizobonakala kumabonakude noma ukuthi nje hayi mhlawumbe ngizophelela khona la. Yabona ukukhuluma eqiniso wami ngangingalicabangi ukuthi ngelinye ilanga nami ngihlale phansi ngizobe kumabonakude ngoba nina yabona esikhathini esiningi sikhule nje kukholelwa ukuthi abantu esinokuwa ku-TV abantu nje singasoze sababona ngenxa yokuthi mhlawumbe umuntu ovela ku-TV ande umuntu omuhle umuntu obuke engathi waphesheya epolitiki bese uzibuza ukuthi mina ngingafinyelela kanjani lapha into engeke ziyenzeka yabona nanokuthi-ke njengabantu abaphuma emakhaya njengami nje mina akukho redo la ngiphuma khona into yokwavela ku-TV yabona so
bekunzima-ke ukuthi ngingathi uma ngithi kukhulula ngamaphupho ukuthi wena ufuna ukuba yini abanye bethokuba amaphoyisa abafuna ukuba odokotela izinto ezikhona vele endaweni lapho ukuthi uzosho ukuthi ngibukela kubani ngifuna ukufana nobani so mina njengomlingisi akekho umuntu engangithi uma ngithi zothi ngifuna ukulingisa ngizothiwa wawubabona abane e-actor la endaweni baphumelele yabona so izingqinamba ezinkulu kakhulu lokho nangazi ngelinye ilanga ngiyogcina ngizibona kumabonakude kodwa-ke ngingakusho nje ukuthi kudadewethu ekhaya noma ngabe uphuma kuphi noma ngabe usemakhaya emadolobheni kusho ukuthi wini kangakanani uma unephupho kubalulekile ukuthi ulilandele until uzulithole kuyenzeka. Siyabonga kakhulu-ke ngiyacabanga ukuthi naye ukhula kahle mhlawumbe naye khona mhlawumbe into afise ukuyidlulisa kuwena mhlawumbe-ke asho okuthile wena-ke nginikeze ithuba kodwa nje ngakwelami isayidi ngibonge kakhulu ngijabule kakhulu ukukhuluma nawe emsakazweni. Siyabonga yebo. Ngicela ukuthi-ke ngithathelele ithuba ngibingelele kuwe bhuti uSamkelo nje sikwamukele kakhulu Nkosi yami awazi into esijabulile ukuthi nje sithole nje leli thuba encane lokuthi sikhulume ngawe siyabonga kakhulu. Ngibonga mina. Ngomsombuluko-ke laphayana kwakunomcimbi-ke sasiwuthamele siwumsakazo Abaqulusi FM akwawulapha eGudu High School eMondlo. Lapha-ke safunda khona okuningi nje nge-creative art nange-drama nje itself. Ngiyacela ukuthi sibuyele kancane-ke kuleyo mbuzwana nje sike sithi kudado olapha ekhaya mhlawumbe othi yazi mina-ke ngiyafuna-ke ngempela-ke manje uku-actor yabona i-character ethize ngiyayilingisela mina ngingayishaya ukuthi okay-ke kulungile-ke dado. Sicela ukuthi-ke nje okokuqala bhuti ngibuze nawe umbuzo ukuthi sicela usichazele nje sabalaleli emakhaya ukuthi umehluko phakathi komdlalo weshashalazi emese kuba khona umdlalo esiwubona kumabonakude mese-ke kuba khona umdlalo-ke womoya uhlukane kanjani le midlalo mhlawumbe ungasichazela nje kafishanyana ngamunye. Ngiyabonga kakhulu seswami ngiqale ngisho nje ukuthi njengokwazi i-storytelling ziningi iy'ndlela zokudlulisa umyalezo ezinye ngingazibala nje singabala kuzo iy'nkondlo imiculo imidanso kanjalo-ke nayo i-television theatre ne-radio drama ukuchaza-ke nje imehluko uma sikhuluma nge-theatre sisuke sikhuluma ngalapho abalingisi khona belingisa khona imidlalo yeshashalazi bukhoma belingisela i-audience for ababukeli bebabuka bukhoma nababukeli-ke lapho bethola khona ithuba lokuthi bebuke abalingisi belingisa bukhoma yabona so uma siqhathanisa-ke nakumabonakude kumabonakude-ke ila kukhona-ke kuyarekhodwa kuyashuthwa bese kuba ne-stage ekuthiwa-ke i-editing lapho bese-ke khona kukhishwe amaphutha kulungiswe bese kuyahlanganiswa kulethwe kwena sekuyi-finished product yabona so umehluko-ke nje ukuthi okwe-theatre kwenzeka live okwe-television ufika kwena kurekhodiwe kwa-editwa bese-ke omunye umehluko futhi ukuthi la kwi-theatre idiphende kakhulu kwi-physicality ekuthenini usebenzisa i-body language nakwi-voice yakho nakuma-facial yabona so okwenzekani na okwenzela ukuthi njengoba ulingisa la estage kuye lonke leyo audience yakhona kunomuntu ole emuva okubalulekile ukuthi yonke into oyishoyo nento oyenzayo ayizwe ukufana naloko la ngaphambili so now everything has to be exaggerated e-theatre yabona whereas kwi-television-ke kunama-tools asetshenziswayo ukuthatha imisindo nokurekhoda ekuyathiwele amabhuma mhlawumbe zokukhumbula lapho emaphambi abo kuyobuka ama-behind the scenes makushongo suke kunendoda nje nongowesifazane okumile nombhobho ubambele la phezulu lokho yesiyayithizike ibhumanye okuyiyona ethatha umsindo noma ngabe mincane kangakanani singakho-ke isidingo sokuthi kuze uprojekte umemeje okubalulekile nje ukuthi ube nje wena ukhulume ngendlela okhuluma ngayo yabona Okay. bese-ke masiza la kumdlalo womoya umdlalo womoya
uma-ke ngiyagithi mina-ke njengomuntu oseke wodlala iwona u-challenging kakhulu ngoba iyangithingi yona nje iyodwa ngingasho ngithi umsebenzi onesikwele ngoba ayifuni ukuthi uyishere nalutho uyangizwa so okwenzeka phela kwaleso drama ukuthi kufanele ube futhi kwi-reading ne-acting at the same time understand ngoba kwi-radio drama after kwi-training usebenza nje nge-voice kufanele utraine i-voice yakho ebese-ke uba-trained i-acting ngoba wena ne-mic yarekhoda then that's it akubekwa costume akubekwa lutho you just have to be proper with-reading with-acting Ngiyacabanga ukuthi umdlalo womoya futhi iwona othanda ukuba nzima impela kakhulu ngoba kumele ukuthi uma ukhuluma uyilingisele lento ukuthi umuntu osekhaya ayibone kodwa engakuboni wena ngokukuzwa uyichaze isimo mhlawumbe esenzakalayo ekuyi-character ngaphandle kokuthi mhlawumbe umuntu azadideke. So umuhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo ngomdlalo womoya. Yebo, siyabonga kakhulu. Lokhu siyayifike thina-ke nge-theatre of mind. Ngoba yilapho sungasibone khona kunesikuphendela isithombe sayo yonke into esukuyenza. Sidluleke nje size embuzweni wami nje wesibili-ke ngathi singawudonsi kakhulu sithi nje sowukhe phezulu laphayana-ke kunezinto ezibizwa ngama-elements of drama engifundise kakhulu ngawo laphaya esikoleni saseGudu ekubalwa khona-ke ama-costume, ama-audience nalokhu lapho-ke okubhekwa khona-ke okuyiyona nto eyenza ukuthi idrama iphelele nokuthi ikhande umqondo ongakubeka nje noma-ke singasangenanga kukho ngakunye mhlampe ngenxa yesikhathi nawe singakubambezeli ukuthi ama-elements of drama mhlampe ayini asiza kanjani futhi ukuthi idrama nje isiyonke iphelele. Yebo, ngibonga kakhulu futhi ngalowo mbuzo. Uma sibheka nje ama-elements of drama nje lapho sisuke sibheka khona izinto sezizonkana ezenza umdlalo ukuthi uphelele. Ukubala nje ngingabala-ke ngono-costume, i-plot, characters, setting, dialogue, symbolism and all that. Ngizongena-ke nje kokuyi-few. Angithi yabona uma senza umdlalo angithi sibonelo nje senza uShaka Ilembe. Sikhuluma ngoShaka Zulu. Ngiyabona. So kubalulekile ukuthi sazi ukuthi uShaka njengomZulu wayephila mpiloni, wayegqoka kanjani, wayephila nabantu abanjani endaweni enjani. Okulokho-ke okuyibona sazosiza ukuthi uma sidizayina i-costume sazi ukuthi okay abantu bakwazi bagqoka kanjani, yabona. So that sophelela sipheleliswe isitori esixoxayo, yabona. Bese siza i-plot-ke sisuke sibheka lapho izinto ezenzakalayo emdlalweni ukuthi umdlalo ukhuluma ngani. Uma ngizokwenza isibonelo nje sithi mhlawumbe umdlalo ukhuluma ngepolitiki, sisuke sibheka iy'gameko ezenzakalayo ngaphakathi mhlawumbe uma ngabe asithi umphakathi unokungajoliseki ngezepolitiki noma ngekhansela izinto ezenzakalayo mhlawumbe sizobona abantu babhekisha bashisa amathayi benza yonke le nto bekhombisa ilaka labo sisuke sibheka zonke lezo zinto lezo ezikanjalo, yabona. Uma sibheka-ke i-setting-ke yilapho sisuke sibheka khona umdlalo ukuthi wenzeke kuphi, wenzeka kuphi ngasiphi isikhathi, uyabona. Ukwenza isibonelo nje uma sizothi mhlawumbe umdlalo wethu siwushuthela eLesotho mhlawumbe ngesikhathi sasebusika. Siyazi ukuthi eLesotho ngesikhathi sasebusika iy'ntaba zisuke zimhlophe zigcwele iqhwa. So esikudedileko sikubone la emidlalweni suke sifundela ukuthi uma useLesotho sizobona iy'ntaba zigcwele iqhwa futhi sifundela nokuthi i-costume yakho abalingisi ubonakala ukuthi okay le ndawo yabantu abagqoke bafudumale ukuze kuhambisane nestori ngoba angeke uthi iseLesotho sishutha ebusika endaweni ebandayo ebese umlingiswa wakho eqhamuka egqokele ivesi ngeskin lophaqa. Lokho kusho ukuthi akubahambisani nestori. Kubalulekile ukuthi ubheke zonke lezo zinto uma ngabe wenza istori, yabona. Bese uma sibheka i-symbolism ngizokhetha nje lokho engathi ikona okubalulekile. Uma sibheka kunalokho enye-ke i-element of drama kuthiwa i-symbolism. I-symbolism-ke lento lapho usuke khona sibheke izinto ezikuthatha zikubeke endaweni ekuthenini uma ngathi isibonelo nje uma ezothi isinyethu mhlawumbe siya endumbeni yesangoma noma ezinye inyanga kunezinto ezi-expect-ile ukuthi uma singena endlini yenyanga kufanele sizibone. So nawo sekuzoba nama-symbols-ke endlini yenyanga siyazi khona impepho,
khona ibhayi khona amakhandlela khona i-symbolism suka sibheka zonke lezo zinto ezikuthatha sikubeke kwisinye okuthina uma uthi singena endlini yomzulu yakwaZulu noma endlini yenyanga ulindele ukuthi uzobona ihawu amakhandlela yonke loo nto nempepha sifoldeni kwi-symbolism-ke kasuka sibeke izinto ezikanjalo okuyizona ezikwakhela isithombe nendawo osuke ukuyona. Yeah. No, siyabonga kakhulu ukuthi sikudlulise nje lokho ngakunye ngakunye. Umbuzo-ke nje wami Nkosi yami ngibuza wami nje oyivele eceleni lo ukuthi sinokubona kakhulu ama-actors kakhulukazi ku-TV ukuthi ama-actors kuvamise ukuthi kube abantu abazigora, abantu abajimayo, abantu abanamafiga. Ekuvele ubone-ke manje ukuthi uthi ngiyolunga nje kodwa mina Nkosi yami ngoba nje manje ukubaluleka-ke mhlawumbe kokuzivocavoca-ke uma ngabe uzoba umlingisi mhlawumbe ungasichazela nje ngalokho. Uyabona nje swami kuthiwa the-actor your body is your tool. Yeah. Umzimba wakho uyithuluzi lakho kubalulekile ukuthi uhlale uwunakekela ngaso sonke isikhathi ngoba usebenza ngawo yabo. Ikakhulukazi uma ngizongena la kwimidlalo yeshashalazi i-theatre njengoba ngingafundisela kakhulu nge-physicality so iyadinga ukuthi ube umuntu onomoya umuntu ofit ngoba kuyagijinywa laphayana kuyathuka laphayana kuyadanswa kwenziwa yonke lento ekhathazayo okuzothi uma ngabe umuntu ongekho fit angeke ukwazi ukuqeda ishow uyabona. So kubalulekile ukuthi umlingisi uhlale uzivocavoca njalo njalo. Ngithi-ke kwabanye ngibamotivate noma ngibagqugquzele ngithi njengomlingisi kubalulekile ukuthi uzithathe njengomshayi manqindi owushampeyini kanye nomdlalo webhola. Abantu abaziyo ukuthi ukuze ngihlale ngiwu-best kufanele ngihlale ngisejimini. So nawe-ke njengomlingisi noma njengeciko ukuze uhlale uwu-best kubalulekile ukuthi le nto le oyenzayo noyithandayo uhlale isikhathi nesikhathi uyivakashela uyenza ukuze ingehla ukuphuma kuwena izohlala kuwena and uhlale uwu-best. Yeah. Siyabonga kakhulu-ke yacaca ukuthi umuntu kusafuna uku-actor ngabe eqala nje manje yosayina in laphayana ejimini. Umbuzo nje wokugcina-ke engubhekise kuwo nakho-ke imisebenzi yakho siyayibona sakubona lapha kuyisono sakubona-ke kakhulu-ke laphayana-ke kumkhokha-ke siyazi-ke futhi ukuthi kuningi nkosabhizi ngakho njengamanje. Wenze njani futhi uma ngoba nje sesazi ukuthi cha uyi-celebrate ususaziwayo impilo yakho-ke yoku-actor nempilo yangaphandle ukubhalansisa kanjani lezi zinto zombili ngoba phela manje abantu uma bekubona bebuza ukuthi hawu nangu lo bafo lona ohlushwa lapha uNdlovu ku-TV. Uyazi nje engingakusho nje ukuthi sekwenzeke kaningi mina-ke ngithanda ukuyazi ukuthi ngingathandi ukuthi ngiziveze njengomuntu osaziwayo ngoba ngumuntu okhulele phakathi kwabantu lokhu kuyakuthina ngiyithanda njengomsebenzi njengomuntu ovuka ekuseni akwazi u-9 to 5 job aphinde abuye ekhaya nge-19. Njengoba ngikhulele phakathi kwabantu-ke konke ukuzama ebengikwenza ngisaqala ngibhesiwa ngifunda i-acting ngaza konke lokhu bengikwenza ngiphakathi kwabo. So akwazi-ke ukuthi uma ngabe seqala ngivelela ebese ngithi mina no labantu laba abaseyona ingxenye yami sengifana ngishintshe ngiyohlala ey'ndaweni zokuhlala abantu. Njengoba ngikhulele la phakathi kwabantu ngingazithathi-ke mina njengey'celebrity kukaningi-ke bengibuza abantu abanye bebabathi hawu kanje uhlala la hayibo akukho kokwathi yabona ukuthi ngiphakathi kwabantu. So ngumuntu wabantu nje futhi ngithanda kona ukuthi noma ngabe sekuthiwa maybe how far how big I make it ngihlale ngiphakathi kwabantu. Lo muntu nje noma ngabe ngiyaphuma ku-TV uma ngihambana ngesikhathini ngiyavela nje ngiyabingelela abantu ngiyaxoxa ngiyahleka kumnandi. So ekuthenini ku-TV akungishintshi-ke ekuthenini ngikhulelela futhi ngizoqhubeka ngihlale phakathi kwabantu. Lokho kuyakwenza nabo ukuthi babuyelwe yithemba ukuthi uma umuntu ephuma ku-TV ekhona lapha phakathi so uhlelo abangayibukeli kude nabo into nabo abangathi bangabe benothando befisa ukuyenza bakwazi ukusoma bayenza ngoba nangu omunye phakathi kwabo ukwazi ukuthi ayenze.
Yeah. No, siyabonga kakhulu Bhuti Samkelo. Njengamanje-ke soke sithi nje ukuthi kancane engomeni yethu esasiyithanda kakhulu i-intro yomkhokha. Mase sibuya nje kusabombe kanjalo, sike uzokwenzeka-ke kunabalaleli abanemibuzo or noma kukhona-ke abafuna ukusho nje kuwe. Yebo. Yeah. Nayi-ke ingoma ethi umkhululi wezoni. Ingoma-ke le esasilalele kakhulu nje. Akhona nyayibona imisebenzi kaMthembu. Akhona nyayibona. Akhona nyayibona. Akhona nyayibona. Akhona nyayibona imisebenzi kaMthembu. Akhona nyayibona. Akhona nyayibona. Ngiyabingelela kubaqulusi FM, ngibingelela uceliwe nokhula kahle. Igama lami ngokuzama kaKhumalo. Bengithanda ukubuza ku-guest yethu yanamhlanje ukuthi kufila kanjani ukuthi ube kwi-show kwi-TV like uma uzodlala i-character ethile and then like mawusufacea the world like ukuthi like the real world ukuthi-ke abakuthathi yini njengaleyo character kwi-the real world. As for example, uma u-actor i-character like uMamzobe like abakuthathi njengoMamzobe kwi-real life ukuthi like uMamzobe naleyo nhliziyo. Yebo baba. Sanibonani, ninjani? Yebo baba, angazi noma singaqala phansi yini siwuqale phansi umbuzo wethu. Ngiyabingelela kubaqulusi FM, ngibingelela uceliwe nokhula kahle. Ukumphendula nje umlaleli kuyenzeka Nkosi yami sihlangabezane nakho kakhulu lokho kuney'khathi lapho njengomkhandlu la umkhandlu awugqugquzela khona uzamthola ukuthi athathe unkosikazi ngesikhathi uNomafu esabhekelele uyazi ukuthi abantu bebemthanda kanjani uNomafu noZamtholo. Kakhulu. Into babengayithandi ituke lento ukuthi umkhandlu umgqugquzelana nomunye umfazi ngakho wherever la umuntu ahamba khona kwase kuthiwa hawu nawa lamaxoki nina yabona zonke lezo zinto lezo kuthiwa sento zakhona bathatha umfazi uNomafu kanjani yabona so zikhona kakhulu lezo zinto siyabhekana nazo kuphinde kube nangalesi khathi futhi kunenxushunxushu phakathi kukaZamtholo noKhulekani khona lapho kumkhandlu okwahamba athatha khona uhlangothi likaKhulekani uZamtholo-ke njengentandokazi ezithandwa kakhulu abantu abayithandanga-ke leyo nto abantu emkhandlwini ngazama ukuthi social media wasuzithola sewuphambana nabantu kuthiwa hawu wena uJudasi yikho yonke leyo nto leyo yabo so kuyenzeka but-ke i-part of umsebenzi siya-understanda ngoba vele kwa-acting suke kusetshenziswa ngama-emotions and all that into esiyi-understanda futhi into esuke siyilindele. Cha buti nami njena ngisafisa ukusho ukuthi hayi enziwa uKhulekani angaze nje ngize ngithande angaze nje ngangihlezi against uKhulekani but ngangimthanda actor lapha ukuba umzalwane nje umKristu yabo
bathi bese ethatha indawo kaMkhuluni hayi ngathi-ke hayi-ke yabona-ke lena Yeah, kukhona-ke umfundi la obekade ethameleke umcimbi ngoMsombuluko laphayana eGudu wathi nje cha angeke ngikwazi ukuhlala kungabi khona into engiyishoyo kwi-guest ethu yanamhlanje. Sanibonani, ninjani? Igama lami nguMasandise Sibongwa Dlamini, ngifunda ugrade 8 ezama ngothando. Mina izinto engayifunda umfundiso u-Ayanda Buthelezi kuningi kakhulu. Okunye ngafunda ukuthi from 1975 thina iy'ngane manje babesikela belwela amalungelo ethu, futhi thina lokho asisakuboni njengamanje. Bala abantu bachitha igazi labo belwela amalungelo ethu, kodwa thina manje sesibathatha for granted. Bala abantu belwela thina, bafa abantu belwela ukuthi thina sikwazi ukuthi sifunde. Amabhoni ngenkathi sihlukumeza amabhoni ngafuna ukuthi thina sibe nekusasa lethu silifundele thina ngolimi lethu lebele, bona befuna ukuthi sifunde ngolimi lawo. Ngakho abantu bako-1975 basilwela, ngenkathi basilwela abazange bona bacabanga ukuthi thina sizothatha ithuba labo lokuthi basilwele igazi labo, silithathe nje silibuye kanjalo, singaku-appreciate. Manje thina ku-2025 asisakuboni ukubaluleka kwalokho abakulwela. Thina manje sesiyayibalekela imfundo, thina manje asisaboni ukuthi yini kahle kahle ababelwela. Thina manje sesibona njengendaba nje iqoqwayo abantu ukuthi thina sasilwela. Manje asisaboni ukuthi yini ukubaluleka kwakho lelo gazi elachitheka ngalelo suku. Lelo gazi elachitheka ngalelo suku kangasilo nje igazi nje, kwakuyigazi labantu ababelwela thina kodwa asisakuboni lokho. Kungani vele thina abantu abaka-2025 singakuboni ukubaluleka kwayo imfundo? Kungani vele thina ngane manje sesiyakwazi ukuthi siyabaleka thina manje sibalekele imfundo, asisakwazi ukuthi sibone ukuthi kusasa lethu alilini futhi ngaphandle kwemfundo. Kodwa manje sekukhona ngisho abaphupha umgunyathi ukuthi abantu bakwazi ukuthi benze iy'tifiketi zomgunyathi behambe beyofunda. Ufuna kanjani isitifiketi zomgunyathi? Abantu abakuboni lokho ukuthi abantu bango-1975 balwa bachitha igazi labo, thina kodwa asisakuboni lokho. 2025 thina siku-2025 kodwa si-free, kodwa sidoma. Ile nto ayayishiwo lapha ukuthi thina welcome to 2025, where we are free but we are dumb. Ingane zamanje siyabalekela imfundo, asisakuboni nje sinabo ukubaluleka kwemfundo. Yingani vele kwenziwa lokho? Yingoba nje ingane manje seyibona ngathi nje imfundo ayiyilutho kusona. Ngakho iy'ngane azikuboni ukubaluleka kwayo imfundo. 2025 nje iy'ngane zamanje Yeah. Ezinye-ke zezinto okufundiswa ngazo-ke laphayana eGudu, ngiyamuzwa nje mesho into akade bebeyisho kakhulu ngoba bebegqugqumezela kakhulu ngemfundo mamceliwe. Ngiyamuzwa nje ngize ngiyahleka mayethi siku-2025 si-free kodwa sidom. Yeah, ngicela nje amazwi akho okugcina Bhuti Samyelo unaphezu kwale voice note sithumelele udado laphaya eMondlo. Ngibonga kakhulu. Engingakusho nje nami ngingagqugquzela kulo leli lemfundo siswami ukuthi ukufunda ukuyifundela i-acting kubalulekile kakhulu ngoba nokunotha izinto ezimbili as-i-artist ekuthenini izinto ezimbili nje ama-qualities owadingayo ukuthi ube ne-talent ne-discipline. Lokho kuzokwenza ukuthi-ke ukwazi ukuthi usebenzisane no-director. La kwele-education umuntu uzothi-ke if ngine-talent ne-discipline, why do I need education? Education is very important because they sit in the side of the acting, of which yona angeke uyi-understande noma uyazi without ukuthi uyiyele esikoleni. Ngokwenza isibonelo nje uma ngabe une-talent phakathi emakhaya la uqhamuka khona, ebese-ke i-production ye-television icela ukuthi siyalibona ithalente lakho, sisacela ukukubona ku-audition. Uye kwi-audition bakuqashe bathi siyakuqasha uzosebenza, mhlawumbe sizokunika 1,500 per call, yabona. Uvume nawe ngoba umsebenzi into oyifunayo but awazi ukuthi ithalente lakho how much it worth. Only to find out ukuthi your talent is going to generate millions and millions for the production, and then wena uthola i-1.5 per call. So ukufunda kuzokusiza ekutheni understand the business side of the industry and avoid being exploited, yabona. So kangakanani nakho kangangokuthi kunama-artists sisiwabonile noma silokuwabona kwi-entertainment
aseyakhala crying foul ukuthi hayi i-production ethize engirobhile idle imali yami senze imali engaka but mina akaze ngithole ngisho isenti uyabona and then i-production iqhamuka nani iqhamuka ne-contract which no you signed a contract of which bekuyinto ongayi-understand why because you didn't acquire ukuya esikoleni uyofundela i-business side of the industry so uma selekubamba nge-contract ingasekho into ongayenza uyabona so isikole is very important ungaba ne-talent and discipline but all that alone is not enough kubalulekile ukuthi esikoleni uyofundela Sibongile kakhulu futhi samukelo kakhulu kodwa yazi kunento nje nethi hayibo singawubona yini umkhokha ushaya ibuya bakithi hawu nkosiyami hawu hey ngelinye ilanga nje singawubona yini cha umkhokha futhi samukelo mina ngibona sengathi awuvalanga kahle yabo hawu sekufa noma Mzobe hawu cha hawu noNomafu naye yazi mina ngokwami ngangifisa ukubona sengathi singayibona lento inqotshwa lento engumkhokha manje yabona saphatheka kabi ngiyibuza ukuthi kaze usazoshaya ibuya mhlawumbe uzovala kahle yonke into engingakuzwa ukuthi asihlale siphakathi yeah siyabonga kakhulu sibongile kakhulu siyikhaya labantwana sibongile kakhulu sisebaqulusini ukube kuthiwa njena ukhona la iduzane bese ngathi thina siwabize lamaciko ala ebaqulusini kakhulukazi mhlambe la kobheka uZulu yabona sihlanganise nemondlo uma ngabe ukhona la emsakazweni sithi njena abeze nabo futhi khona uzobacathulisa lapha nalapha yani kubonga mina besana ngibonga kakhulu nawo lamaciko engizowagqugquzela ukuthi noma yikuphi ubuciko benzayo qhubeka nisebenze kanzima uzophumelela yebo siyabonga cha asikhipheke nanenye nje futhi uzubona ukuthi inkosi abantu abala abantu ade bawuthanda kakhulu umkhokha sizokukhipha nje ngenye futhi ingoma ekade iculwa kakhulu laphayana kumkhokha inhlala kahle yana ingoma abalaleli ake siyithokozele